kade mina ngikubhalele. Kepha ikheli kangilitholanga, lencwadi angikwazi ukuyithumela. Kepha kumdali mangikhuleka umkhonzo ngiyawuphathisa. Ngethemba lokuthi ngelinye ilanga mawukuficile ngiyokufica nami kwelamaphupho kepha kaze wafika. Nginokuyibuza ukuthi kungani ungibalekela. Ngabe unqena ukuthi ngizokutshela ngosizo lwami lasemhlabeni na? Noma ngabe walala amaqede wakhohlwa ngami na? Cha, mzali wami, nakuba kunzima ukwamukela kepha ngizofuna ukukutshela ukuthi ngiyathanda, ngiyakukhumbula. Yebo kona ngisakudinga kepha kusenani othulini ngicela uhlale ngokuthula. Inqobo mongeke ukhohlwe ngami. Angikwazi ukukutshela ngobunzima engibhekana nabo. Ngoba angazi ukuthi wena lapho okhona ubhekene nani, ngabe uphila impilweni. Ngesinye isikhathi mase ngizima kakhulu ngiyaye ngikudinga. Ngithi ngcono ukuthi ubukhona kodwa maqede ngikuhalalisele ngithi wena sewaphumula. Kubhlungu basezweni obungaka cha umhlaba unonke. Wangiphuca wena ngikudinga kangaka yazi. Akekho umuntu ongithanda njengawe akusenani sala solala ngoxholo kepha mina ngiyokubhalela mihla namalanga mangikukhumbula le ncwadi ngiyozibeka hleze ngelinye ilanga ikheli lasezulwini ngilithole. Ngiyafisa ukuthi noma usuku olodwa ungivakashele nje ephupheni uzongitshela ukuthi nawe uyangithanda futhi uyangikhumbula ngoba mina ngiyakuthanda, ngiyakukhumbula. Ngiyafisa wemzali wami ukuthi usekhona ze uzongibona ukuthi ngikhule kangakanani yize ukuhamba kwakho kungishintshile kepha kona ngisebenza mihla namalanga ukuthi uyiqhenye ngami.